Sanibonani, umqeqeshi wensizwa. So mfethu, yabona esikhathini samanje kubalulekile ukuthi ukwazi ukucontrol imizwa yakho, yabo. Ngoba yabona mangabe umuntu wesilisa kulesikhathi esiphila kusona, ucushwe kakhulu, yabo. Ucushwe kakhulu. So abantu besifazane before bebehlukunyezwa ngendlela eyisimanga, but bengakwazi ukuripotha lezo zinto, izimo ezikanjalo, yabo. So-ke but manje esikhathini samanje sebeyakwazi ukuvela obala besho ukuthi cha bahlukumezeke kanje kanje, yabo. So-ke sekuhambe kwahamba kwavela izinto ezazenziwa before ezibuhlungu zenziwa abantu besifazane, yabo. So nje mangabe umuntu wesilisa esikhathini samanje ucushwe ngendlela eyisimanga, ucushwe nje ula, yabo. So ingakho ngisho mfethu ukuthi kubalulekile ukuthi ukwazi ucontrol imizwa yakho ngoba ungazithola ususenkingeni, yabo. So mangabe ukuthi mhlawumbe uvalela ingane endlini, mhlawumbe iyaqala ukuze endlini, okay. So-ke lo muntu lo mhlawumbe niyaqabulana, yabo. So-ke kumele umhlebezele, mina ngithi nje kumele umhlebezele, umtshele ukuthi akhona amakhondomu, yabo. Umshaye ngezwi lakho elisexy eliphansi, umtshele ukuthi akhona amakhondomu. Why wenza lokho? Udinga i-approval yakhe naye ukuthi avume ukuthi cha uyavuma ukuyenza lento, yabo, ukuze futhi nawe uzothola ithuba lokuthi uthathe ijazi ulisondeze, qhubeke nenze into yenu ezokwazi futhi ukuthi akunikeze ithuba lokuthi uyifake, yabo. Ngoba mangabe unale fear yokuthi ngizothi ngiyayithatha mhlawumbe avela athi hayi akekho sure ngalento, noma ethi asiyeke, noma ethi useyasaba, yabo. Ilapho kuzongena enkingeni, yabo. Ngoba umuntu mangabe etshela ukuthi hayi akekho sure noma uyasaba, ayimele umtshele ukuthi hayi inkinga ukusaba into ejwayelekile, but mangabe sokubuye senze ngelinye ilanga, mangabe usu-right ungasasabi, yabo. Ube secure, ube insizwa secure, ube insizwa ezithembayo, yabo. Ngoba mawukuthi usanalelo valo lokuthi hayi ngizothi mangithi ngiyayithatha vele ashintshe umqondo, ila ucwila khona, ila khona usuzifaka enkingeni. Ngoba umuntu mangabe ekutshela ukuthi kufana nokuqhubeka uncenga umuntu ekutshela ukuthi cha yazi ngiyasaba lento esiyenzayo, yabo. Ingakho ngithi ingane encane mfethu, ingane encane oziqaphela, ungadlaleli kuzona kakhulu ngoba uzozithola ususenkingeni. Kumele ungene empeteni nomuntu owaziyo ukuthi wenzani, yabo, owaziyo ukuthi wenzani. Mhlawumbe intombi yakho mawukuthi umuntu osekhulile emqondweni, yabo, umuntu ozothi nje mhlawumbe umbizile ukuthi uyeza ebekutshela ukuthi I can't wait mhlawumbe, yabo, ukuthi nje afike lapha, yabo. Uze nawe igazi lakho libhoyela lishisa, usho ngabathi hey akangazi lo ngizomqeda namhlanje, yabo. So ufuna umuntu okanjalo, umuntu owaziyo ukuthi wenzani, umuntu ozithembayo. So mangabe umuntu mhlawumbe ekhombisa impawu zongazithembi, zokusaba, kumele ukwazi ungaqhubeki umncenge lo muntu ngoba uzothi mangabe seqedile avela akhale mhlawumbe futhi avela asuka ahambe yokuvulela icala. So-ke yabo nje ukuthi kunzima kanjani. So awufuna ukuzifaka esimeni esikanjalo la khona usuzithola usuhamba amacala ukuthi udlwengilile mhlawumbe. Umuntu nje mekhombisa izimpawu zokuthi cha lo mhlawumbe uyasaba noma akafuni, ungaqhubeki, yabo. So kubalekile mfethu ukuthi ube insizwa secure, uzithembe mfethu ngoba ungazithola ususenkingeni. Kwazi nje ucontrol imizwa yakho ukuze ube right, yabo. And futhi yabo thina mangabe sabantu besilisa sihlangene siyasikhohlisana ngendlela eyisimanga, yabo, nje especially mangabe usase high school, mhlawumbe ko matric kanje, lezo iteji lezo uthothe masihlangene thothe omunye nje uyasho ukuthi nje hayi condom ngabe uyisebenzisa ushaya school, yabo. Lo muntu usuke edlala but ngenxa ukuthi uyakhohlwa ukuthi uyadlala, wena mangabe uyinyoni suka kuhlekwa lapho sixoxela kuhlekwa, yabo. But uyakhohlwa ukuthi uyadlala lo muntu, wena mangabe uyinyoni yokugcina uyaye uthathe lento ayishoyo, fike ungalisebenzisa ijazi bese ungena enkingeni, yabo. So-ke i-sex mfethu, yabo, ucansi luphakanyiswe ngendlela eyisimanga, lumnandi impela ngengiqamba amanga. Loya 3 minutes 5 minutes umnandi, even 10 minutes umnandi ngengiqamba amanga, but ngeke mfethu luphakanyiswe ngendlela eyisimanga ngoba uthi nje suni kuphela lo 5 minutes usuqedile ubuye umqondo uthi ya wenzeni, yabo, uthi usuwenzeni manje, uyaqala uyazisola. So kanti nje ngendlela eliphakanyiswe ngayo kuba sengathi nje mhlawumbe mangabe usuqedile ukulenza uzovele mhlawumbe ube ne-energy ujabule, no, kanti cha ayikho leyo nto. Umqondo uyabuya makuthi wenza iphutha, uyabuya umqondo ukubuza ukuthi yabona-ke manje into osuyenzile, yabo. So ingakho ngithi mfethu ngiyi-stressa lento ukuthi kumele ukwazi ucontrol imizwa yakho ngoba ungazithola ususenkingeni and ususe lento ngaphakathi yokusaba. Umuntu mangabe ekhombisa izimpawu zokuthi cha mhlambe uyasaba noma
akazithembi lento ayenzayo, ayikho inkinga, relax mfethu, ungabi usomathuba wena ngasocansini, yabo, ngoba uzozithola ususenkingeni eyisimanga, yabo. So kubalulekile ukuthi ukwazi ucontrol imizwa yakho. Uma usahluleka ucontrol imizwa yakho, mfethu, uzosha. And ingane encane, ingakho mina ingane encane angiyithandi isidalwa-ke, umuntu omncane, ngoba ngifuna mina umuntu uma esembhedeni azi ukuthi wenzani, yabo. Sengabe i-trap-ke mhlambe-ke, at least kodwa ube sembhedeni nomuntu owaziyo ukuthi wenzani, yabo. At least sengabe i-trap-ke mhlambe ukuthi vele lo muntu inhloso yakhe, yabo, but at least umuntu ozaziyo ukuthi wenzani. Ungangeni nomuntu owanisho ukuthi wenzani, osabayo, yonke leyo nto leyo, ngoba uzozithola ususenkingeni. Kubalulekile ngendlela esimanga, njengoba ngisho ukuthi abantu besifazane before babehlukunyezwa, babereshwa, benzelwa yonke into. Abantu bereshwa yibona abantu abathandana nabo, but bengakwazi ukuvoice out lawo ma-issues ngenxa yesimo kwakuphila kusona kudala, yabo. So-ke izinto ey'kanjalo zithe mazivele esikhathini samanje, kwabonakala ukuthi ngempela abantu besifazane bahlukumezeke ngendlela eyisimanga. So ingakho ngithi mfethu, uma ngabe umuntu wesithethe esikhathini samanje ucushwe kanje, yabo. So kubalulekile ukwazi ucontrol imizwa yakho, ungazitholi usungena ogibeni, yabo. Sure mfethu.